Chapter 8, verse 31 no-32. Kufundeka khona kanje. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami, ningabafundi bami isibili. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Bazalwana, uJesu ukhuluma le ndaba ubekade ekhulume. Mufunda nje uchapter 8 wonke, uqale kwabanjwa owesifazane ubanjwe iphinga, waqhubeka wazokhuluma ngokukhanya kwezwe. Masefika ko verse 30 usekhuluma abatade khuluma kuye, lithi izwi bakholwa nguye. Uma bekholwa nguye, usethi kubona uma nimi ezwini lami, ningabafundi bami isibili. So uyadlula ekukholweni nguye uze ufike ekumeni ezwini lakhe. Ukuma ezwini likaNkulunkulu kukwenza ume noma izinto zingekho mnandi. Ukube kugcina ngokukholwa nje kuphela, ngabe abaningi bethu abasekho. Kodwa uyadlula ekukholweni kuJesu uze ufinyelele ekumeni ezwini lakhe, ube umfundi wakhe continuously. Usethi-ke iqiniso niyakulazi, iqiniso liyakunikhulula. uJesu mengabe ekhuluma nabantu wayethanda ukwehla ku-level yabo. Mekhuluma ngeqiniso wayengeke azathi mina qiniso niyakungazi, kodwa wayekhuluma nge-level ababekuyo ngaleso sikhathi. Usethi kubo iqiniso niyakulazi, neqiniso liyakunikhulula. Okusho ukuthi ekwazana noJesu sesiyazi thina esimezweni lakhe saba abafundi bakhe isibili ukuthi iqiniso nguye uqobo. So usethi niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Kune-level esifika kuyo uma sazana noJesu la sikhululeka khona. Abanye abantu babuke ngathi uma sithi sihamba sikhululekile, babuke mhlambe izimo zethu. Kukhona inkululeko engaphezulu kwalokho esikubonayo. Usethi nje niyakulazi iqiniso, niyakungazi mina ngiyakunikhulula. Liyakhululana iqiniso elinguJesu. Ayikho into ekhulula umuntu, imkhulule engqondweni, imkhulule enhlizweni, imkhulule even i-deliverance itholakala kuJesu. Usethi kuJesu niyakulazi iqiniso, liyakunikhulula. Bazalwane, sihamba eqinisweni sikhululekile. Uma sithi sikhululekile asidlali, sikhululekile. Kunezinto mubuka impilo yakho ubona lezi zazingibambile, kodwa ngokuya ezwini lakhe uqhubeke umazi wagcina ukhululeka. Iqiniso siyalazi baza yilo elisikhulula nangalesi sikhathi. Ukubona ukuthi kwenzeka isimo, ubona ukuthi ukube ngisayimina ongazani noJesu ngabe mhlawumbe ingqondo ihambile, indlela izinto ey'qake ngayo. Kodwa ngenxa yeqiniso elingaphakathi kithi esalamukela, yilo elisikhulula ubusuku nemini, lisikhulule ngisho ebusuku lele. Ubona ukuthi yazi bekunempi ebusuku, kodwa ngenxa yeqiniso eselamukela elikithi sihamba sikhululekile. Inkosi inibusise. Hallelujah.